As long dinner revamp lightly. Bugash. Mafla wako afile. Why matanga mafla mash? Mara anyways, don't worry. Cause get over in like her anytime soon from now. So let's stay here. Shame. You're double science. Kahle into igqokile ifake iduku ekhanda ntombazana umakoti wayenza njena wena ufuna ngisefe umyena kunefoni ngithi wayengomfonile nazithi ngikutshele something sofe ngijwayele lento yenzayo bafikile bonke I think ungumfazi wesi-5 if angiphazama ufika la emyeleni wami bayafika bonke benze yonke le nonsense yenzayo and then what egcine usala mina and ngikutshela something awungithusi akancane nje uzofika nawe udlule ufane nabanye ngiyathanda ke ngokuthi ngu-number 5 yazi lo number 5 uzohlala la angindawo kwami la shame umyeni wami waziwa yini akekho umunye umuntu omaziyo uyabona uzocabanga ukuthi uyakuthanda uviyana akakuthanda okay into ayifunayo iyi-1 anti siyazi ukuthi ufuna nokulala nawe uzokaqaqavathi mayiqedile ngawo oh wow akulahlele ngaphandle and guess what nangu umuntu ozosala la umzi wami lo all right we shall see